Okay, part 2 were self-reflection video and njengamanje ngifuna ukufonela abantu just ukuthi ngizwe ukuthi kahle kahle umuntu kanjani because angizazi uma ngichaze kahle ngile video yokuqala nami but abantu mhlawumbe bazosho. Fortunately abanye abantu abakwazi ukutshelana kahle yabo ukutshelana iqiniso because mina umuntu mengangifonele ngibuze ngaba excited because ngathola ithuba lokuthi ngimtshele yabo. It's either ubuhle noma ubumbi and mawuthi ubumbi ngambekela kahle phela ngiyibekele kahle kodwa mawuthi udinga kumele abuze omunye ngamtshele baba wena uyiphara yabo. So bangana abadala old friends nabantu abawu-3 ngibacabanga qale ngolong angazi noma uzoyibamba nefoni ufonela ngo-WhatsApp hopefully iyaringa. Akayibambi-ke lo kade sacina ukukhuluma futhi yaba ngumngane ubhedayo singivala singisasicine nini nge-3 February namuhla sayigcine uyena wayareply nge-3 okay uyena unenkinga yena wasendela izinto ezithi iminute ngangimsendele something 31 January 2025 wasenda 1 February this is beautiful angazi kwakuyini but yayiview once singiyakhumbula kwakuyini and then waphendula ngomhla 1 umphinde msendele ngomhla 1 waphendula ngomhla ka 3 ngoba sengifuna ngomhla ka 18 kodwa ngiyazi ngisi right yabona mangithala mefona so ngiyazi si right so i-relationship yethu right kanje and then ngizame nami lona sigcina ukukhuluma izolo ngimsendela ijoke nge-screenshot ku-Facebook but before that sasikade sigcine ngomhla ka 2 so and naye kade sazana ukuthi ubuye ephapheke inkinga yakhe hopefully akakhuluma izinto engasilela kwi-video. Hola. Sure, hamba kanjani? Good. I'm great. Man, ubusy? Ubusy? Ngifuna ulethe uzana ufuna. Oh, okay. Ufuna ulethe uzana 5 minutes wakho la ngenza interview la. So bathi ngifonela umuntu ngimbuzela ama questions awu5. Bana ngizokufonela uhambe ngizofonela ngodukuza. All right, sure. Sure. Sifanele isithathu manje. Lona ngixa uhleze enhla kodwa singithule. Lona uhleze ngina data ke lo. Kumele fonelwe nge-airtime. So interview kumele be short nje. Funda. Awundaba manje. Uzamenye inamba. So ushintshe inamba every year. So inamba yakhe khona ebhathi gama lakhe 2020 amagama ngizobuye ngasho 2020 ishimele ngasho because mangibukwa le video kudala ngizokhumbula ngathi ngifonela loba 2025 uzamele inamba. Para ngiyadla kulona iphara. So my old friends at least ngitholile yethu thezobuyela kumina. More friends ngiyadlula
sengiya kuma family members, my family members. Qale ngo ngiqale ngoba lo ngizomqala ngayo uhleze nginadatha. Kumele ngibuze which number can I call you kuyo. Izathu ukuthi ngibuze ukuthi so unenumber ka WhatsApp nenumber ukufonela lento engi against yona ukuthi ngikubone ungahleleki kumele ube number yodwa yebo enye yafoneleke enye ifoneleke enye WhatsApp enye sim card ihlala emva kwesi lento uzana and then athi ngizame kodwa so ngoba abantu ngiyaba surprise hopefully basuka lokho ngivele ngabona nje ngizame enye inamba yakhe futhi six minutes manje ngathola umuntu okay yaring hello yebo Ngivela omunye lo kade ngagcina ukukhuluma naye lo bekade ngagcina but ngicina ukukhuluma naye bekwenini izobe ngicela i-airtime family member so ngisafonela enye family member hopefully lo uzoyibamba hello yebo unjani Ngiyaphila usuleleni angiphazamisi ngiki-interview la yazi ngifuna ulentuzana ngifuna ukubuza ama questions awu-5 kuthiwa ngibuza ama-family members so okay there is no wrong or right answer yabo so kumele ube as honest as you can okay so mbuzo oqala uthi how long sazana okay leyo singawuscratcha lo because think lo apply kuma close friends nama old friends yabo kade sazana and then okay one word or phrase that comes to your mind mucabanga mina leadership and role model. Oh, thank you. Yes, I put my accent again. Okay, ngiyabonga. Okay. Most memorable experience that we shared. Okay, this December, the time we were putting on Tentiama and checking ukuthi right Limelendau and there's no other materials should die. Oh yeah. So ungisendela video yakho musenayo yazi ngakhohle ukuthi ngiza okay always 4 okay ungangidescribe kanjani kumuntu ongangazi or ngumuntu kanjani mathiwa nje chaza umuntu ongangazi ngami
nonchalant. Kusho ukuthi nonchalant. Okay, yekela ngizokuguglisha lelo shalad He le. looks so nonchalant. He looks so nonchalant if umbuka good. Up until you start talking to him, and then you see, oh, he is a caring person. Alright, yeah, and he's friendly. Ukuthi nje kuphela umbuka kude ngathi ungasheshe umjudge. Yeah. Oh, okay. And then okugcina ke any skills or talent that you think I have or that you've noticed? Architect. I don't know noma usasenalo yini architecture talent. Okay, ngiyabonga. Ngiyakade ngacela ukuthi kumele ngipractice. Okay. I don't know usasenalo yini. Yeah. But then to me I still believe ukuthi usasenalo because mangithola ngene ngicela ngikhokhela abantu mangahle kuthiwa sengi-right phela abantu ukuthi bangidizayele umuzi nginobhuti engazikahle ukuthi wakwazi ukudweba. Yeah, fortunately I have a friend who is architect by profession. So ngikutholela lentuzana ngixhumanisa naye anytime. Okay. Ngiyabonga ngizokuzituzana. Awungena ukuzishika manje sibonga ngithi. Mina? Because this thing is being recorded. I'm your little sis Mabaso. Okay. Ulwandile Mabaso. Yes. My sister. Okay. Ngiyabonga ke. Ube right. Okay, Sharp. Okay. Siswami Luana nganama mncane. Yeah, one of my favorite people, ekhaya. Yeah. Yena uku top 5. Nosithaba ngiyabeka wona ama favorites labo nabakhona. So ngithole wa indlela sengizofonela yabona ngizomfonela manje. Ngiyasabe into azoyisho. Okay, benginamanje apha 4. Singifonele nangu lo. Lona ke a family member but distant, a distant relative. Singifona ngo WhatsApp. Namba yakhe ngisenayo. Oh, sagcina ukukhuluma nini 20 January. Comment ku status sami ku WhatsApp ngasenda ubuso kuhleka ku 3. Sibona. So, Yendaba rimini. gamba kahle. Akamba kahle. Bana zawa. Indoda isazana. Ukephi? Sengahlala ema phela wosho mention yalazi. Kwa age. Yeah, kwa age full time. Mana ngiku interview la yazi bathi ngifonela ama family members ngibabuza ama question now 5. Una 5 minutes. Yeah. Okay. Oqala umbuzo uthi singanani isikhathi sazana solo singaskipa ngoba impilo yami yonke. And then osibili ukuthi senzozalo phela wena. Yeah. So osibili ukuthi yini efike emqondweni wakho okay bathi isithe siyafona bengifonele naye singidiclana kancane. One word or phrase that comes to your mind mucabanga ngami yini oyikhumbulayo nje umucabanga ngami yini efika kuqala emqondweni wakho. Okodwa vele ungachazi konke. Usemncane nomsumdala. Noma yini. Ukuba discipline nje nongaphuza utshwala. Oh yeah. Okay ngisemncane. Usemncane ongikhalila njalo mangebuhle lapha ngesikoleni. Ufuna ukuhamba nje. Oh yeah ngiyakhumbula. Ngifunde khale imfundo mina. Oh. Okay. Okay, I think lo uphendula lo
owesithathu most memorable experience that we shared. Oh, yeah. Ilapho. Yeah, ilapho nami ngiyakhumbula. And then ungangidescribe kanjani umuntu ongangazi? Yabona umuntu ongawazi. Yeah. One fanele wazi ukuthi umuntu odiscipline ongazwani nendaweni enomsindo. Like for example umuntu o-ambitious or ukuya phambili nempilo. Amadream amakhulu uthanda ukuba nemali ongamfundisha umuntu wesifazane eduze wakhe. Wawuseyena umuntu uthanda amantombazane even though ukhuliswe ngediscipline ekhaya, but wawuseyena umuntu onethini odlalayo ngempilo. Senziwe yakhe udiscipline. Yeah. Okay, ngiyabonga. Okugcina uthi any skills or talent owakwa notice kimi? Ukushaya drawing ifana ungibeka ngidla lapha. Nakubeza nosokudwebe nje sithubeni. Yazi kade yagcina nokudweba ndoda. Kusamele ngipractice. Kodwa into esegazini kuwena lo. Yeah. Yabona umncane siwela una 4 years usamsuka uthathe umsezi ubeke nje umuntu enjalo. Yeah. So iyona skill nje kusaziyo sakho and ngangitshela ukuthi uzoba architect. Yeah, ngazama ngapply bangigabha lapha ngafail test yakhona wa architect. What nje iyona best into ukuthi iyona ke lona. Yeah. Hayi. Isho ngabuza 100 lapha ngakuphendula nje wena. Hayi. Yeah, hayi ngiyabonga. Melika. Ngizokuchecka sharp. Asa short. Okay. Thandile impendulo zalo. So wait. Azimele ngibabuza ukuthi yini abangayithandi ngami. I think angibabuza. But mhlawumbe ayikho, so ngingababuza. So ngibuyele kulo Kyathi ngibuye ngifuna sisi. Ngabe kusho ukuthini ngibana nishalanta yabona. Ngifuna abantu isikhathi sidanga sekusela 2. So abangani ngicela ngathola. Hello. Ninjani? Oh. Bafunani? Oh. Ngikwi-interview la kuthiwa ngibuza ama-family member ma-question awu-5 awukho busy? Oh, hey, ngidla kamnandi kade ngaligcina ngiligcina emsebenzini nazi nami ngigcina emini ukudla kodwa besidla ama-chiefs. Okay, uyangizwa? Okay, mbuzo wokuqala ukuthi how long sazana, so lo so skip impilo yethu yonke nje sazana, and then umbuzo wesibili uthi one word or phrase that comes to mind umucabanga ngami. Yeah, yipi into ecabanga kuqala umucabanga ngami, yini efika kuqala emqondweni? Uyazi ngayipara. Ukhuliyana khona faka la speaker nokhuliyana iphendule babili. Okay, ngifaka la speaker. Okay, umbuzo wesithathu uthi
most memorable experience that we shared. Pendula mengiqeda ukubuza pendula lowo ke manje 3 number 2 number 2 uzothi yini kuba strict Shithi kwakumele ngibe principal yabo ngoba ngi-strict. Oh, okay. Number 3 ke most memorable experience. Oh, Christmas. Okay. Oh yeah, yeah, shame. Yeah, ngiyakhumbula nami. So okay, umbuzo was 4 ukuthi ungangidescribe kanjani kumuntu ongangazi. Umuntu ongamazi ukuthi ungangichaza kanjani? Okay, khuluma khule. Ayikhi answer wrong. Yebo unjani? Ukephi? Oh. Nikhulani phone ngaphendula umbuzo ngizokufonela mangiqeda. Njani? Curious. Oh, okay. I'm curious. Noma kanjani nje. It's a sentence noma igama elilodwa noma indlela nje ongachaza ngayo. Nje ukuthi mina mathiwa ngichaza ukhulekani ngathi ukhulekani ubhuti wami uthanda umgidi uyahlonipha uyakholwa uyisidudla uyadla yabo leyo nto yabo. Okay. And then ke ogcina umbuzo uthi any skills or talent wakwa notice kimi. He's good in gadgets, network, ukupheka uphuthu ya uphuthu ngiyalishaya lona ingizima kakhulu yazi le TikTok trend ethi class of 2024 kumele ngenze ivideo ngipheka uphuthu ngithi let me show you my talent. Yeah. Phela kuthiwa uphuthu ukuze ubone right kumele mase uliqedile ulibhaqe kodongeni so mina ngingasanamathela odongeni so selivuthiwe. Ay lokuhlaza lo phuthu. All right, ngiyabonga for answering these questions. Ngizobuya ngini-check. Okay, bye. Khulekani noSitheni. Bye. Okay. Uma family members ngithola abantu abawu 1 2 3 bengithi ngizofonela uma mfonela hawu ngisababuza uSithethu uma ukhona uselele nomsevukile uma ukuthi ngenzeka abe hash too much truth can be. Yebo uselele noma
Oh, ngifuna umfonela nayo right. Ukude? Oh, all right. Eboni njani? Ngikhona nami. Awukho busy? Ngiyazwakala manje? Ngithi mina ngicela u5 minutes ngikuyi-interview kuthiwa ngibuza ama-family member ama-question awu5. Uyabe-interview? Ngikuyona njengamanje. Yeah, kuthiwa i-self-reflection interview yokuthi umuntu ethola ithuba lokuzazi yena. So khona that thing yokuthi you never get to experience yourself or experience how others perceive you. So the best way yokuthi uzazi ukuthi ubuza abanye abantu abakwazi ukuthi bakubona kanjani nokuthi nawe ubhale ukuthi uma wakho lo interview phela kuyarekhoda vele kuyasho uma ngikhuluma naye uma wami. So umbuzo oqala ukuthi how long sazana impilo yami yonke then siyawuskipha lo. Okay, owesibili uthi one word or phrase that comes to mind umucabanga ngami. Into yokuqala nje efika umucabanga ngami. Umakhozi kokwakho. How? Oh, and then the most memorable experience that we shared. Yami. Kanjani? Into nje ongeke uyikhohle so it's either memorable experience enhle memorable experience embi. Noma embi. Or nje ukuthi usithe the time sihamba nogogo sihamba ugogo wathi uyakwala Vitha wathi ngiyakhumbula sezingane bese ngikhohliwe wathi uyegoli eshi kanti okay okay and then ngiyabhala kuyarecord ngizobhala and then number 4 uthi oh ngikufihle lutho akushintshwa lutho. Okay, number 4 uthi how would you describe me kumuntu ongangazi ungangichaza nje umuntu kanjani? Wena angingako amagama noma ngisho nje lodwa ngawo noma kanjani so ungaphendula ngesentence angina limit ungaphendula ngisho ukhuluma indaba yonke. So angazi noma ngizothi igama lakhe kwaphambana ngoba waqala ugogo akanalo nje iqiniso. Yabona umuntu ongathi uneqisa lutho umuntu angazi ukubiza kanjani akanalo iqiniso. Mini uyedu 17 mhlambi ngoba nemali uyayithanda futhi ustinchi njengoba nje uyaziphi imali. Amantombazana waphiwa imali nje. Angazi ngifundise mina ukuthi ayiphiwe imali. Angazi ngisho ukuthi siyiphoda akaze ngifundise lokho. Okay. Awuchazi mana lokho kodwa khona nje uma sengiduma iqiniso umuntu angathembeli kuwena sengiduma iqiniso umuntu nje akangathembeli kuwe wena ungathi manje ngilanda uzothi ngizokulanda. Yeah, lokho ke vele it's iqiniso athi awayisenginasoka noma sengiyageza ngiphinde ngihlale awuqiniso kuphi angivele ngalala mangabe sasamba uqiniso so uqiniso nje angazi ngicela igama lakhe uthi ugogo kwenzakalani.